duze kwakho ulinyazwa abantu abaseduze kwakho bathandayo. That is why izolo ngithema ngikhuluma ngathi mina uNkulunkulu uma efuna ukubona ukuthi uyakholwa ngempela uqala ukuteste ngomuntu ohlala naye endlini noma uqala ukuteste ngomuntu ombatha naye ngubeni akubona ukuthi ngempela uyakwazi ukuthandaza noma izinto zinjani kodwa bayeqale bakuteste nangezingane zakho ezikuzalayo. Lethi iBhayibheli ngizele kodwa isisu sami singijikele ma umuntu uzele ngondla ngakhulisa kodwa abantwana bangihlabukile labantwana kuyenzeka lokho ukuthi umzali ukhulisa basema university basebefika university ngiyalazi exactly uma sebefikile ema university masebebadala masebesebenza bajike bathi uma noma ubaba uyathakatha yabona leyo nto zibuze uma umzali ukuthi angithakathanga ngani usemncane ngakukhulisa ngadlula nawe intweni ezinzima but ngazokuthakatha usumdala usungaka but ke it's a topic for another day leyo abantwana abahlushwa imfundo laba abasuke sebethi abazali bayathakatha namhlanje into esoyibheka kakhulu sobheka kakhulu namhlanje Isigcwagcwa Nesichitho kunabantu abaningi abangaphumeleli kanti umuntu wakhona kokubili kunamathele kuye uNesichitho Nesichitho leyo nto mawudlanganisa zo2 automatically zikhanda isilwane uNesichitho lo muntu uNesichitho abanye baye bathi wabona isalukwazi sichama silahla amanzi sichitha amanzi wasuhlalwa Isichitho. Uyabona ukunyeke lapho kumfo wabo omdala walezo zinto ezishoyo makhosi Isisila ekuyonto into eyingozi kakhulu futhi lokuthi uNesisila makhosi uyabona awuchaze Isigcwagcwa bese ukuchazele ukuthi Isisila singena kanjani. Right uma sikhuluma ngesichitho noma sikhuluma ngesigcwagcwa uma umuntu enesigcwagcwa kungathi namhlanje makuzoyenza ama interview mase kuzongena wena uthi mawungena kuvele ngene icall kulabo aba interview abantu athi umuntu segula ingane yami ngiyahamba noma mawungena bavele badla amapeni baqale badla amapeni kanje babukane bakubuke umuntu njengamanje one Facebook page uzongibona lo ngana Facebook page aka upgrade izinto njalo ahlalalele radio una Facebook page kodwa one Facebook page uzongibona avela adla ipeni umuntu athi bakubuke yazi vele uyibuze uthi noma ukhuluma vele kufike lesigcwagcwa but awuthule sobe sikubize sicela ukuthi sithathe omunye umuntu njengamanje into oyikhulumayo out of topic out of topic kanjani because ngilandela le spec enginike sona bathi out of topic isigcwagcwa leso yabona mabekubuka angathi bangakuphimisela ngamathi bathi okokuqala nje dress code yakho ayikho relevant awugqokanga exactly awugqokanga ngalendlela esiyifunayo how ingani ngihamba nomngane wami ugqoke exactly ungabobuza into omunye umuntu nake yakho inkinga yakho une pride unempakamo kakhulu hawu ngangena labantu bangi-attack kanjeni yini lena ingani Isigcwagcwa leso uthi mawungena bathi okokuqala wena uzofuna umsebenzi kuthini gunditshi scope expect ukuthi kanjani ama client azothina intombazana ogunditshi scope hawu kanti ama client azobebe hey noma vele bakusukele ngehairstyle nje bathi le happy soyifakile ubona nomlomo omnyama uyaphema noma uyaphuza ngama drugs uyabona ngama drugs uzalana uphuzile futhi oqala amehlo akho ayasikhombisa ukuthi wena uphuzile hawu ngiphuzile ngoba ngiphuzi nje akufanele futhi oqala ukuthi uphendula ne direct hawu zeku interview ngizoyenza so nje Isigcwagcwa leso Isigcwagcwa noma kuthiwa ususebefikile ke baba idlozi lakini lakumela waqashwa uthema uqashwa sekufanele usign i-contract bafonele buya kuzo sign i-contract umuntu onesigcwagcwa noma esefonela kuthiwa zo sign i-contract uyafonela hello Khethelezi network ayizwakali kahle nithini inetwork ayizwakali kahle nawe bhuti kanti yini inkinga yakho awufiki uzosayinile ukuze i-contract uqala kubhedele efonini uthi mawufika lapha sekufanele usign i-contract bavele bathi ugesi uhambile mawuhambile ugesi abanye bayasayina ama contract uqedile ubuyele emuva uphindele emuva bese kuthiwa ibuya manje uzosayina i-contract manje ebese uyangena emsebenzini mawubuya manje bethi ama fingerprints akho awenziwe indaba angithi wena awuyenzanga i-contract yakho ingani bathiwa ngibuyele emuva ngoba phela Isigcwagcwa lo muntu wazala nesigcwagcwa sizongena into details sibuka ukuthi Isigcwagcwa kahle sidalwa yini bese size esichithweni yabona ke isichitho mfowethu usuqashiweke right idlozi lakini lakumela nesigcwagcwa sakwazi wangena emsebenzini eoffice uma ufika emsebenzini into yokuqala iyasuka impi isuka kubasebenzi baxabana abantu baxabane ngegama lakho Malicabana ngegama lakho ifika iHR izolamla mayithi yayilandela iHR lento yini exabanisa labantu
hayi ukhehlelezo uxabanisa abantu wena ufika namhlanje abantu bayacabana uzoyibuze ne uzuyishoyo uzuyiprofete wena nginesichitho yebo kanti kwenze njani usho ngathi uyadlala kanti cha ushakho uyethoilet uyoyibuka laphana esibukweni ngempela ngaze nganesichitho ngathi ngithi ngiyafika abantu baxabana yini lena engaka abantu ebayibangayo kanti ngokufika kwami nje kwesinye isikhathi isichitho masokushaya endlini umkhwenyana wakho vela asuke nje athi hayi kanti wena ugeza nini hawu kibuya kuyogeza nje hayi indaba makungena wena kunephunga engilizwayo usho ukuthi masibani bana kusona isichitho lesi hayi sho ukuthi isichitho kwabona nawe usuhlazekile hayi sho ukuthi isichitho baba kabani uvela ubonde angithi ke lapho siyaqala siyasebenza siyothi suka lapho uthi mawumbatha naye ngube nathi hayi wena ubulele nenye indoda wena hawu athi ngiyakuzwa angikushiyanga nje wena ubulele kwenye indoda wena ngiyakuzwa mina ngeke uzungitshele ngoba ngiyakwazi hayibo ingani lapho ke lento siyashintsha isichitho sesihlangene nesigcwagcwa ilala nawe lento ikwenza ukuthi uphume discharge ube manzi ngaphansi umuntu wesifazane omunye ke isichitho sakona siyashintsha simshaye ngalento okuthiwa izibulo umuntu wesilisa masimshaya ngezibulo uthi mayiqala ethethi aphuphelele nesalukazi athi mayithi uyaphaphama kade eqedile wazi wakhuluma enye into ebuhlungu omunye usisi wathi khethelezi mina umuntu wesilisa ngisamuzwa ngi-enjoya lo engilala la ebusuku uma ethi lo olala na ebusuku enjoy isilwane hey baningi abantu abanjalo abantu besifazane abathulile bayifihlile lento ba enjoy ukulala nesilwane than ukulala nomuntu wakhe lento zihlangene zombili iqala ebusuku eqala belala naye ethi egcineni ebese banesigcwagcwa angazi mfowethu noma uyayizwa yini lento engishoyo hayi ngizwa kahle mfowethu cha usuhluba udlule ekhasini usuyichaze kahle kakhulu yeah yabona mfowethu into ebalekile kakhulu kuleyithintayo funa sihlale kuyona ngoba kunomfowabo omdala wazo zonke lezi zinto umfowabo omdala lokuthiwa Isisila ubone edokotela la uthola ukuthi umndeni wonke into Isisila ke into ophuma nayo eswini kunyoko Isisila ilento edala ukuthi unukwe ukhonjwe ngekhanda kuthi uyathakatha kusukela ngishingane encane thi intshontshinile ingantshontshanga Isisila isona esigcina siphenduka siba isigcwagcwa ngoba egcineni kosuku okusho ukuthi Isisila sizala isigcwagcwa bese kuthi isichitho esokwenziwa angithi uyawuzwa umehluko ngiyayizwa Isisila ukubona umndeni lona sidina wonke ngisho umuzi wakho novela uwenyanya nje umndeni wonke umuzi wonke uthola ukuthi izingane zakhona zonke mayiqhamuka nje vele uthi bayikhathazela ngempama ingenze lutho umndeni wakho wonke ngisho ngawugqumu ngisho ngawuphalaza uvele kuyifanele yini na banesisila umndeni onesisila kunebulawo ibulawo elidala lisuka kokhokho ibulawo elidala wabulawa lo mzi lowo wabulawa angithi isichitho abantu babeshaya umuzi kahlelezi ngcono ngoba ngikhuluma nenyanga international kokhovula lalela kokhovula abantu babeshaya umuzi kungcono babeshaya abantu baphila ngoba uyasho ukuthi umuntu ubuhlungu la akwazi ukuthi ubuhlungu lana bese kusukunya kuyalashwa uma ngabe kushaya umuzi wakini khehlelezi kwashaya umuzi wakini abantu base beyashona kwasala inhlese ezizukulwana bafanayo lento bazoba ngayilama dlozi analento abuya zongena kulezi izizukulwane lesi sigcwagcwa sesiphenduka sesisisila ngoba sesikuyi from the generation sesisuka manje ke empandeni ekokhokho uthi ukhokho naye kwakunje kuyena wazi waboshwa 10 years umuntu eboshwa lamahhala Isisila leso kuthiwa wenza into ungayenzanga ke usuka lapho banoyibanibani wabulawa abantu bemfanisa unoyibanibani kwenzeka ukuthi Isisila esigcina manje sesiyumkhokha odala isigcwagcwa bese sukwenene na bese ukuthi ke isichitho into osuke yenziwe futhi mawusheshe wayisukumela itemporary iyashesha ukuyitshengisa njengoba usho ukuthi khona la ngithatha khona dokotela mawuthi umuntu onesichitho uyashesha ukuyibhulela ngoba ifika njengekhoza lomlilo lento yesichitho ngoba imithi mayifika kuye ashesha ayirecognize kanti uyaphika ukuthi unesigcwagcwa uyaphika ukuthi abantu bamjwayela kabi uyazivikela isigcwagcwa imvamisa uyazivikela umuntu uvamisa ukuzivikela ngoba into asuke nayo kude ngiyakuzwa mfowethu wayichaza lento wayibeka
yabona masibuya manje ku break sayophuza amanzi masibuya laphana sike sibheke ukuthi kahle kahle isigcwagcwa kunomntwana omncane othi mayizalwa azalwe waba nesigcwagcwa ingane yakhe noma uyibamba uvela ubona ukuthi lengane ayithandeki baze bathi lengane mayikhulu yoba yiphara sifuna ukubheka omunye umuntu waba nesigcwagcwa semncane wakhula naso unaso namanje sifuna ukuyibheka ukuthi yini yakhoza leyo nto siyabuya manje ake sithole lengoma emnandi kakhulu Pastor Ncanda uthi uJesu uyisihlangu sami awusuka madoda lo mfundisi uyabona uyangisa enkosini mfowethu uPastor Ncanda lona amadoda asindisiwe amadoda ashaya imessage wathi emini uyisihlangu sami awusuka madoda libongwe hey Nkosi yami hayi empini Ncanda madoda awusuka madoda mnyama ngekani mase gquma stage suka njengamanje ngifuna ukuthi umuntu ofonayo umuntu onayo lento esikhulume ngayo 08610300 08610300 kungenzeka ukuthi nawe unayo leyo nto uma ngibuya lana ngifuna umuntu ozongisendeliwa i-voice note 0659337972 ngoba kunabanye noma sesimgqume kanjani still nephunga lo muntu washaywa ngamathumbu eqaqa kunento okuthiwa iqaqa uma uthatha iqaqa uthatha umunye umuthi abathi unokani ebese uthatha hey ngafundisa abantu isichitho phela lapho sengididiyela umsuzwana uyapi lapho khona sekushode u2 manje abona bathatha leyo 2 ebese uyayihlanganisa uyithi ibhom bangashaya nami la studio thola manje sekuphithizela i4 imithi yesichitho 4 leyo nto ebese uthatha ke uswazi lomsuzwane yabona ke bese uthatha uswazi lomsuzwane ebese uthi ungizwe isefungo impela namhlanje eMpumalanga siyamcinga phaqa ushaya indle yakho uyishaya ithi phaqa ebese uphinde uthi impela ngithi yena nomakoti wakhe phaqa uyithi leyo nto endlini mawuthi uyaphapha ebusuku uzwa kunuka enye into la ngoba seziyaduma mangifuna ngiyithathe lento ebese ngishisa namaphepha mangishisa namaphepha bese impela ngithi ngiyafunga isefungo angithi lapho vele ushelo imoto yakho uhamba endleleni ivele ivutha umlilo kanti hayi kade thunyeliwe lento kodwa ke sizobheka ukuthi ilashwa kanjani leyo nto noma kusuke kwenze njani mase kunuka iphunga endlini njengamanje ngifuna ukudlala lengoma imnandi kakhulu kaJubjuba ngithi bamazi ngalaphana bamazi laphana kumzantsini kumoja lava egijimisa abantu lapha ngamakhamera kodwa kunengoma ayishayile lo muntu hey no Rebecca Malope remix yakho no Benjamin Dube yebo ingoma yakhe endala lena mfowethu angeke hayi awuzwe le ngoma ake nizwe le ngoma hayi khuphuka kabi la Ngiyadela ukunika ini ngikunika umculo omnandi ongakazuzwe that was uJubjub ingoma yakhe uyiremixile no Mama Rebecca Malope naye uBenjamin Dube na umbana Black Diamonds nomfana wale eNigeria mfana ngizobe nginaye ngithi mina siphakamisa izwe laseMzansi Afrika sikhathi sethu njengamanje gijima lapha ku 9 minutes before 5 o'clock sizothatha ababili abathathu abazothi impela nami isichitho ngiyasizwa dokotela Kethelezi ngiyasizwa isigcwagcwa kodwa ke ungakhohlwa ukuthi Sunday we are praying for that kahle sibe sibheke nayo leyo nto ukuthi I've been going through Kethelezi shadu wami uchithekile ngendlela engayiboni kwachitheka yonke into I had businesses ngibanginayo yonke into ngangikhomba ngophakathi ngangithi mangifika egarage ngithatha imoto ngifuna ngiphume ngihambe kwaqala izinto zaqala kancane omnye umuntu abuka umakhelwane abukelana lana kanti akazi ukuthi uyena owabhedisa izinto ake sibone ukuthi ubani simthola lapha na online yethu vuma sawubona siyadlula lapha na zithi 0861010300 0861010366 ungakhohlwa ukuxhumana nama distributors wami ukuze uthole izinto zokuthi ushaye leso sichitho sawusibekelena nje bakhona ama distributors wami akuyo yonke indawo eSouth Africa bazokunika izinto ezikhala kahle kanti ke singamthola ngisho no Sisinomonde endaweni yase Johannesburg Sisinomonde ukhona endaweni yase Johannesburg ozokunika izinto kanti
ke into emnandi ngama distributors wami ukuthi ungayithatha inamba yoyedwa mawuthathe nje inamba yoyedwa wena usho nje ukuthi ngikuphi nendawo baza kuallocatela umuntu olapho ngoba sikuyo yonke indawo baningi bakuyo yonke indawo la ungacabanga khona thatha le number nje Sisinomonde usendaweni yase Johannesburg lapha endaweni yase Uvel noma endaweni yase Beria inamba yakhe ithi 083 877 7505 083 877 7505 083 877 7505 uSisinomonde mfonele nje wena ebese uthi Sisinomonde ngifuna ngikamhlabi yalingana ngikuphi uzobe siyakutholela umuntu okhona lapho umzo sekufonela lowo muntu akunike uSlay Queen omusha sayikhona uSlay Queen omusha sakhona magic oil omusha kanti ungagijima uvuke manje uphuthume ulela laphana 407 Salmon Grove laphana ngaku uAnton Lembethe Street uyoyitholela khona into zakho ezikhala kahle noma uvakashele ichemist kakhethelezi likanokusho elizobe laphana eVerelem ngase Department of Labor utshela abangani bakho yonke indawo ngifuna laba bantu abathi mina iqolo lami alisavumi impela nasekamerani engenzile uthi hey uzokumangaza uSlay Magic imbiza leyo esibiza kanjalo uzokumangaza uMagic oil omusha izokumangaza izinto hayi sithithiyeli impela wena ozosincoma futhi ukuthi cha hayi ikhona imithi le ngaphandle bafowethu singabathathi kancane laba bantu akufakwa ngento eningi nje kufakwa into ezincane ikhona imithi le ngaphandle mfowethu akudlalwa ngizwe ukhona umnyati engibhalela lana manje kunye kulamazwe ase Central part of Africa lapha into ekuthiwa busika into engekho yeah always summer hey mfowethu baze bathe Nigeria la uyakhona mkhulu bathi kule slogan esithi makuwabambelela uma uphethe induku wabambelela ngasikhathi esithi phansi ungayisiphulisa nezibande ngendlela umhlabathi wakhona uvunde ngayo yabona mfowethu omunye uze wakhuluma enye into engihlekisile wangibuza wathi awu mkhulu waklowa kangaka yini leyo igcobayo uyawuphuza yini uSlay Queen yes ngiyawuphuza uSlay Queen phela ngithi baye baqale babone kimi abantu yebo awuhlala lapha emotweni yeah ukuthi uSlay Queen unjani neyibonakaliso ebusuku sisuke sifuna ukuphupha kahle sikhumbule yonke into kade siyiphupha so vele yes ngisenge ngiyamphendula ukuthi hayi uSlay Queen ngiyawuphuza impela akwenzeka iphutha everyday ngawuphuzi izinto engiphila ngazo ukwenzela ufakazi balokho Makhosi uyabona kukhona into eyugade oyihlokoze okudlula yonke into uyabona nje bathi uhambe emazweni angaphandle mhlawumbe uteste mhlawumbe ka4 utest ungena utest uphuma utest wenzani mawucabanga Makhosi njoba ukanjena angithi akekho umuntu ongeke azazi ukuthi uteste positive uma ngathiwa ukulokhu nje kodwa ubufakazi balokho yini na umsebenzi kaSlay Queen lo hlala usemotweni mfethu ngisuke ngilwa nayo kanti ke babe ngagijima abantu baye lapha endaweni yasePostloras eGoli futhi ukhona usikhumbuzo uzokudeliver into zakho zizofika qathatha kuwendlini fonela le number usikhumbuzo eJohannesburg 081 3802201 081 3802201 noma ula eThekwini ngamponela usho ukuthi mina ngisendaweni kanje ngiyanqena ke chemist ngenza njani isikhumbuzo uzokutholela ukuthi ungaya kuphi vuma sawubona unjani siswami hayi siyaphila njani Dokotela ngiyaphila mama uthini umbuzo wakho hayi umbuzo ukuthi mhlambe enkingeni yesichithi kanje ngoba ngibhekele naso ngiyithengisa umsebenzi inkinga utholi yini umuntu angayenza ikhona isichithi ikanjena ke sisilento indlela zimbili ezayoni baye bashiya kanjalo bathi ikhethe yakho enye yekufene enye yekuphileni it's either uzongivakashela ngizobe ngikhona straight eVerelem ngolesihlanu noma ungivakashele Sunday esontweni ekseni ngo7 u7 akushayela usuphakathi esontweni laphana kunamakhandlela ozothi mawungena uwathenga u2 amakhandlela wezimangaliso kazimulo yesimanga angifuni kukuwena sisi ukuthi eVerelem lamakhambi wami ngibuye nawe eGhana noma esontweni it's up to you esontweni ngesonto no problem esontweni nje ngicabanga ukuthi mawuyiphathele u50 wakho uyobuya nezinto zakho ephelele alright ngilungile uNkulunkulu akubusise sisi oluka love uthanda ngikuthanda ngalo thank you sis 081 086 1010 300 ungenzeka ukuthi nawe kulezi zinto esibalile nawe ikhona ekuphethe khuluma nathi siza ukuthi wena uthini la ukhona
086 10 10 300 Khumbuleke ukuthi Sunday sizobe sine service enkulu ezoqala ngo7 o'clock ekseni kuze kuyoshaya ngifuna ukuthi sesijampe Sunday size siyoshaya nje impela lapha ngo11:30 kushubile kuyobe kudilika indonga sizosindisa abantu sithi abantu bayasinda Sunday uzobe khona uThina Zungu uzobe khona uJumbo uzobe khona uAyanda Ntanzi kanti uzobe khona kanti nofikile Mlomo noma nokholeka between the two kodwa oyi1 wabo noma bowa2 bazobe bekhona kuzobe kushubile mfowethu Sunday sizobe sizosindisa abantu sithe abantu thatha ifamily yakho take whoever uze naye la ozothi khethelezi I've been through a hell ikade ngisebenza izinto zami azihlangani kodwa ke mfowethu ake sithatha ukugcina sibone vuma sawubona uyaphila siyaphila baba asenze kanje angikuthathe kusasa kube uqale ngikuthathayo ngoba isikhathi sama sangivumela uNkulunkulu akubusise right ngiyanthanda ngothando lika love asihlanganeni ku Facebook page yami inyanga yodumo mzo kusasa kunento abeza nayo kunento azanayo usibusubuthu on Friday hey kunento engizoyisho Friday there is something ezokuthusa nawe ngizwa ngoba ngiyabona elithi iBhayibheli sengihambe nawe bangelithi awungazi nawe awuyaphela kodwa Friday there is something new that is coming mangisuka lapho ngiye pharmacy entsha eVerelem otherwise ngibathanda ngothando lwalabo bafowethu ake nihlale kanjalo nibusiseke 0329486017 0329486017063 066 0026633 numbers yakhethelezi lezo ngiyabonga ngolesine ngizobe ngisegoli kusasa